umuntu. Awubingelela umlalelo Ukhozi FM ubakhumbuze nje ukuthi basikhulunywa ngomdunyiswa asikhuluma ngobani. Uma kukhulunywa ngomdunyiswa kukhuluma ngomandla wakwaDludlu lapha endaweni yaseDumbe kwaLibenjani esigodi ngaphansi kwenkosi yakwaDlamini la engiyakhele emculweni ke ngwaziwa ngomdunyiswa indlalifa abanye bathi ngiyisiziba abasikha becalaza awusuka manje umdunyiswa ke kudala ke ekhona emculweni kusuka ngo2017 yeah iyiphi ingoma nje waduma ngayo kakhulu ingoma engaduma ngayo ingoma engishaya noDuma Franco sayithi nangifanisi nomgqumeni kwaphinde kwaba ingoma eyayithi sicula nezitha futhi engangishaya neqodo laBasanyana njengoba manje ke sengizogila imanga sisuka kule yayithi mavila amaxolo njengoba manje ngizogila imanga ngale EP engikhiphile ingoma ezintathu esehlula ama-album kahle nibo yes ubizikani ke umdunyiswa ke kulezi insuku njengamanje ngibhizi ngiphusha le EP engikhiphile ngiphinde futhi ngibe busy ke ngezinto zamabhizinisi eseceleni kodwa nje umculo ngibhizi ngale EP nginane event ke siyenzayo endaweni yaseDumbe njengoba nje kuzoba insuku zamaholiday ebizwa ngeButho Music Festival nalapha isuke iphusha uMaskandi isuke igijima ngenqini isuke igijima ngenqina sihlanganise nabaculi bo-Afro Pop abafana noBig Zulu namanye abantu ngoba ngicabanga ukuthi abantu esikhona ukuzona nabo mastudio okay wena ke njengomdunyiswa zikhona nje ingqinamba wakwabhekana nazo mawufika emculweni ziningi kakhulu sisiwami uma ngayibala ngashonilanga kwesinye isikhathi abantu abazi ukuthi kuyefika isikhathi la khona ukuthi uma umculi ukukhala nje ukhwalise izinto ngohlangabezana nazo ongayinemanga ezifikela zona ngesimo sokuthi into enzayo isibonakala emhlabeni so uma ngakhuluma ngomzimba engibhekene nabo mhlawumbe ngisho uma ekhaya angeke umphathi kahle ngoba ezinye izinto ngeke ngibike kubazali ngesimo sokuthi sabela abazali sebekhulile indaba yokugadla wena njengomdunyiswa uyayiphasisa noma uyiphasisa mina ngiyiphasisi into yokugadla ngoba iyona kakhulukazi esigcina sifake engcindezini singabaculi ngoba kuyenzeka impela isithathu sibeke balazweni uthola ukuthi ngokwempilo yethu thina isesemumva kanti futhi iphinde ihlukumeze nemindeni yethu funa sikusho ukuthi likhulume iqiniso kuyasinika khona i-income right kodwa kuyasihlukumeza imindeni yethu kuyahlukumeza kakhulu yebo hayi kulungile asibonge